Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section ngikababuzile bebuza ngesikole isikole ngicabanga ukuthi baningi abantu abasiphuphayo ngiyathemba usesubscribe-ile ku YouTube ukuphupha isikole kusuke kubika ukuthwasa noma kusho ukuthi kumele uqhubeke nokufunda empilweni yakho ukuze uphumelele okungenzeka impumelelo yakho ilele khona ukuthi ufundeni uzofike phezulu ngoba phela asifani khona abadalelwe ukuthi bona bazophumelela nje ngaphandle kokufunda kube khona umuntu ozophumelela ngokufunda ukuphupha ugqoka ibhayi noma iuniform yesikole kusuke kunomoya wedlozi ongaphakathi kuwena noma isithunyo okungenzeka uzoba umthandazi yabo okungenzeka ukuthi uzoba umuntu osebenza ngemithi ulapha abantu ukuphupha sesikoleni uthola i-report ama results ama test baningi ababuze ngalokho lokho kusuke kubika ukuthi ke ujabule lokho kukhombisa idlozi lakho lijabulile ngawe yabo amanye ngamaphupho ahambisana nesikole kusuke kuba ukuthi ivivinyo uyabhala mhlawumbe uphuthisha kusuke kuhlangane nakho lokho engikuchazayo sengenzela ukuthi kuzoqhamuka umunye umuntu ezobuza kwe-comment khona lokho kanti usuphendulekile yabo nawe ke monombuzo ngicela ubuze ku-comment uzobe usithola impendulo yakho lapha ku YouTube ivideo nje ku YouTube kodwa kube ukuthi uyasubscribe ukuze ungaphuthelwa ngoba ngizolokhu ngiyenza ngifunda ama comment ngiyofaka YouTube nisale kahle.